Bafethu ubuntu mabande ebantwini umalume obashana. Bafethu ngithi ngithanda ukudlulisa nje ukubonga okukhulu kunina nonke eningisupportile, ninikholele kumina, ningiphasile ngazo zonke izinto ebekade ngiyidinga edingwa towards abashana. So okunye ngeke mhlambe ngakwazi ukuthi ngikubale ngawani, okunye mhlambe ngakukhohle because kuningi enikwenzayo ngenzela khona. While vele ngayiphethe ne-diary kumanje, kodwa nje sengithi nje before unyaka kuphela sesiwuphetha, ake ngithathe le thuba nje ngibonge bafowethu kunina nonke enangisupporta. Ngibonge nje nakusisi wethu lona owangisupporta nge-wheelchair wase-UK ethi angisiza umntwana lapho wayedinga i-mobile wheelchair, uyabona. Ngiphinde ngibonge nje nosisi la owase-Eastern Cape wangisiza ngamaphedi, wase-East London wangisiza ngamaphedi and then ukuthi nginikeze abantwana abadingayo, yabo. Ngibonge nakunina eninginikeza iy'mpahla, uyabona, ukuthi ngikwazi ukuthi nginikeze imindeni eswele nama-organization afanele, yabo. Njengoba nje kungekudala ngokhisimusi kade ngiyelaphaya esiphephelo seJuba, lapho khona sithola ama-victim iy'ngane laphana ezingenazo iy'mpahla ezidingayo iy'mpahla, sokuthi abanye basuke bebaleka vele emakhaya, kodwa nje nina nangisupporta nangipha iy'mpahla ukuze nalabo abantu bayosizakala. So ngiyabonga kakhulu bafethu usizo lwenu, ngiyayibonga i-support eningipha yona. Ngathi uNkulunkulu angaqhubeka anibusise, aniphe konke enikufisayo. Njengoba sesiwuphethe unyaka singena unyakeni omusha, ngathi uNkulunkulu angangena nani ukuthi lokho okukholela khona, uma ukukholela kubantu bakini and then izanisi zakini zibe nawe, amathonga akini abe nawe, uNkulunkulu wakho abe nawe, akuphe yonke into oyifisayo. Ngiyabonga bafethu nalabo abangakhiphanga lutho kodwa befisa ngayo yonke inhliziyo ukuthi bakhiphe. Ngiyabonga bafethu ukufisa kwenu, lokho ukufisa kwenu kusho lukhulu. Nalabo bahleze bebuka ama-video ami bekhomenta kahle, ningipha ama-likes, ngiyakubonga kakhulu lokho bafethu. Ngiyabonga niqhubeke ne-support enhle eningipha yona, ngiyayibonga. Ngibonge-ke nokungiboleka iy'ngane zenu because manje senginama-group awey'ngane engidila nazo, and then ngibonge kunama-case nje ade nginama-case awu-10 kodwa awu-7 wawo ase-right sesiwalungisile. Ngibonge ama-social worker ey'ndaweni zonke lapho engifona khona ngicela usizo ukuthi bayangisiza. Uma ngine-case nje eMpumalanga noma ku-North West ngikwazi ukuxhumana nama-social worker kuleyo ndawo, ngiyakhona ukuthi ngixhumane nawo and then ngisizakale. Ngibonge-ke nomama uMthembu, umphathi wama-social worker oPhongolo, ngokungisupporta angipha yona. Ngibonge ne-district yaseZululand yama-social worker ukungisupporta. Ngibonge MEC i-support angipha yona naye inkulu kakhulu. Ngiyabonga bafethu ukusebenzisana nani kukhulu, kuyamangalisa. Ngiyayibona i-progress, ngiyayibona inqubekela phambili. Ngibonge nje nani-ke bazali ukuthi ningiboleka abantwana. Nginabantwana lana abahleze bengi-WhatsApp, abahleze bengifonela ngama-video call just nje ukuthi bekhulume nami and then abantwana bavuleleke futhi kumina. Ngiyabonga kakhulu and futhi-ke abantwana futhi engigcina sengiseduzane nabo noma sengivuleleka nabo kuba ngabantwana bamantombazane because ibona vele aba-attack-eka kalula, ibona futhi abanezinto eziningi, uyabona. So nje thank you guys, ngiyabonga kakhulu ngokuthi ningiboleka abantwana benu nabantwana benu bengithembe. Bengithembe bethi cha lo umalume singamethemba, umalume singabhoboka kuyena. Iy'ngane la ngaphandle zifisana nama-challenges amaningi and ziyadinga ukunakwa, ziyadinga i-attention yethu njengabazali. Bazali, asiy'nakekeni iy'ngane zethu, singathi ingane uma ikhuluma noma ibeka i-complain ithize singayinaki, yabona. Yazi ingane yakho up to 11, wazi konke ngengane yakho. Iy'ngane zethu zidibana nezinkinga ey'ningi ukwedlula abantu abadala. Zona abantwana nje yibona abaney'nkinga nje ey'ningi kakhulu, kodwa nje ngiyabonga bafethu i-support kukho konke. Nabanye ngizobakhohlwa ukubasho, ya nabama-alvet abanye abathothi mhlawumbe bangithemba ukuthi ngibenzele ama-alvet athize. Thank you so much for that. Thank you because nami lokho kuyangiqinisa and then nami lokho kuyangikhulisa kakhulu. Ngiyakujabulela nami lokho because ngiyagaina, yabona, nami ngikwazi ukuphila ngakho khona lokho. Ngiyabonga kakhulu bafethu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu aniphe konke enikufisayo, ningene kahle unyakeni omusha. God bless you. Thank you so much.